Igcokama elisha Lisola uKhuzani Ngoku Kopela Kulo ngobe ngalele phe ngamukele bukele emakhaya kweSimanzonzo lapho kuthulela khona indaba zaMaskand ehlabahlosile nefika ngesikhathi. Ngibukele emakhaya ke isikhathi masanga nje ukuthi seyindaba zokuthi igcokama elisha Mthandeni manqele usola yena imbangi yakhe uKhuzani mfowabo ukuthi ukopela kuye namhlanje ke kuseni sivuke ngazi indaba zali igcokama elisha lapha liposte khona ku Facebook lasho ngempela ukuthi lo muntu unesidina manje ukopela yonke into engiyenzayo uphelele ushatini manje usehamba ezenza mina kodwa still uyabhora mos mbukeni phela ushoda ngethawule elimhlophe ekhanda. Abantu abaningi ke bese ngempela sebehlasela lona igcokama elisha basho ngempela ukuthi igcokama elisha lashilo njalo eqaleni ukuthi lizofaka yena uKhuzani ku voicemail bathi kodwa manje usekwazi ngisho ukuposta izithombe zakhe uKhuzani ku Facebook wakhe basho ngempela ukuthi lento ayenzayo ukukopela nje abanye abaningi basho ngempela ukuthi lento yenzo igcokama elisha sekuzama itrend basho ngempela ukuthi ukwazama ukutrenda ngoKhabza Dismal njengoba eshilo ngempela ukuthi uKhabza njengoba segqoka brand new manje ukopela kuye igcokama elisha bashilo ngempela ukuthi uhlulekile ukuthola itrend manje usezama utrenda ngayo uKhuzani kodwa le post ke useze wayisusa lapha ezoxhumana zakhe kodwa sikwazile ukuthi si-screenshot njengoba uyibona manje ekhomisa ngeproof ngempela ukuthi igcokama elisha lishilo ngempela lenkulumo. Mbukele emakhaya ke akehlangana ne-comment section siza umbono wakho ngalelo daba ukuthi wena ulibona kanjani uma sisengempela esephinde ebuya futhi igcokama elisha selifaka zonke enyameni uKhuzani ebuyeni lashilo ngempela ukuthi lona ngeke liphinde silizwe ngempela ligadla uKhuzani lasho ngempela ukuthi selimfaka ku-voicemail kodwa siyaxakeka uma selibona ngempela manje seligadla selifaka zonke enyameni uyena uKhuzani. Mbukele emakhaya ke akehlangana ne-comment section sizombona wakho ngalolu daba. Siyabonga.